Ya, ngiyanizwa lapho ku-Facebook uthi nithini ngomuntu wami. Ake nikhini indeke ningitshele mase niqedile ukuthi awuseziyakhala manje. Nithini? Nintu sengijile. Hey, akasakali kanje asivele siyolala mbhemi ngeke. Hayi asahambe. Hello everyone, welcome back to Sunday Live Trend. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi reality TV show review and namhlanje sikhuluma ngothando nesithembu. Guys, we are almost to the final episode yale season and I think ke izobe in next week. Guys, yabona ke yabona uMangwabe izolo angifuna ukuqamba makaze ngihle kanje. Yabona guys uMangwabe she's the woman that she thinks she is. Actually, she is what she thinks she is. Lamakhosikazi wonke awamthemba uMangwabe ukuthi uzomlungisa uMusa Mseleko. Niyakhumbula ke nalapha na kethi ethi ufuna number 5. Wathi mayifika uMangwabe kwaba kusestubhini guys wathi akekho umuntu oza emva kwami guys. So ke abanye bathi ke akahambe mangabe isithembu sesimehlulwa khohlani guys wangena nje azi ukuthi ungena kuphi futhi akekho ozoza ke emva kwakhe ke after yena sivaliwe isithembu sakaMseleko and ke akukho la yakhona uhleli lapha na umnyeni wakhe wamthatha emazi ukuthi ke unjani umuntu onjani. On the episode yayizolo futhi simzulu Makhumalo echaza ke ukuthi ke there was a time where ubesathandana noMusa Mseleko bese ama girlfriend ezwa ke uMusa Mseleko kanye ke noMangwabe bexabana indlela uMangwabe ekhuluma ngakhona noMseleko wazi wakhuza ukuthi hayibosisa akhulunywa kanjalo nendoda wathi uMangwabe sisi iphuma endabeni zami ngikhuluma nendoda yami. So ke impilo uMusa Mseleko ayiphilisa uMangwabe uyayazi futhi wamthatha evele embone ukuthi umuntu onjalo wathi uzomshintsha noma wathi ke ngiyam understand. So guys, on the previous episode bebehambile abamseleko for a holiday. uMacele wathi yena kahambi kancane guys uyayikhipha ke eintweni ke zama family gathering ufuna ukuba yedwa ke manje ngiyambona nami ukuthi hayi akasathanda ukuyihlangahlanganisa nezinto zomndeni ufuna ke ukuyiphilela ke impilo yakhe without the other sisters wives. And guys uthi ke ubhoro ukuthi kuye kuba nguyinto ezincane so akasathandi ukuhamba ke nabo okuthi ke guys uMusa Mseleko uzama ukuhlanganisa isithembu sakhe ukuthi sibe abantu ababodwa like kuba abantu abazwana nabathandana but engazi ukuthi ke angeke kuze kulunge. Makhumalo uNombela kanye noShibase ke ibona akade behambile ke bekhiphile ke for a holiday nabantwana kanye ke noMseleko. So guys into eyenzekile ke izolo ukuthi ke uMayeni noma ke uMangwabe bamnike indlu kwathuzulala noZenande because uZenande ke needs parents attention because of her condition. So bezolala ke nengane ke uMangwabe kanti ke kuyigema lakhe futhi lokuthi ke aye elawini noMusa Mseleko. Bebehlele ke guys etafuleni kudliwa ke jikijiki uMangwabe usewumuntu osezela osefuna ukuyolala wasethi useyahamba ke kwaukuthi ke vele igema lakhe lokuthi ke aye ke endodeni ke guys. Babesuka etafuleni bathi uMangwabe wahamba wayihlangana nomngane wakhe wabuya kumngane wakhe wangena endlini wayilalela wakhohlwa nokuthi ke bekufanele ke ahambe ke ayohlangana nomyeni. Umyeni ke wasana impeso yakhe labe iphuze ukuthi bephuza impeso ngizoma yini bemhleka lapha bethi manje awu Nkosi yami igwegwe kanjani yabo. So guys uMusa Mseleko kwabhoboka ke etafuleni ke wathi hey webafazi ngilale ngedwa uMangwabe wenze ke adume ngazo akangeza endlini ngamfonela wangayibamba ifoni. uMangwabe wathi hey mina bufuna ingane ukuthi ngiyishiye nobani wathi kumakhuma la ibingane phela bungalala yikhona. So ke bagcina ukuthi ke azange ke baze ba bahlangane ke the previous day because uMangwabe azange azayingene ke indaba kaMseleko. So ke uMangwabe wathi ke if ukuthi wena baba uMseleko bungifuna bekufanele uze kimi uthi kuMusa Mseleko okay unjalo kuMangwabe yimina kuphele ngifuna yena akangifuna akayingeni indaba yami nasekhaya ke ungenza kanje na vele kubele kube yimina olandela yena. Hayi guys akaze ngihleke kanje impeso leya abeyiphuzile ke yabhuntsha ke kanjalo. Yabona ke lamanye amakhosikazi impela cha ngithi mina awamthembe uMangwabe indoda uzoyilungisa slowly but surely. Ngiyacabanga ukuthi lo muntu osifazana wayifundisa nje ukuthi ke yena nabantwana bakhe comes first yena ne happiness yakhe comes first. Zinjalo guys ezayizolo asingayingeni ngempela ke manje indaba ke kaMangwabe noma nobaba uMseleko even uma yena ushilo ukuthi indaba yenu thina sifuna ukuyingena ngoba nina niyathandana nizozilungisela ke indaba zenu. That brings us to the end of this video.
video, do leave your comment below and share your opinion about their relationship kaMaNgwabe noMsile ukuthi wena ubani ocabanga ukuthi kumele agobe uphondo, ubani ocabanga ukuthi nje kumele amukele omunye enjengoba enjalo, ngoba cha akukho la yakhona shemo nombela guys, uhleli kulowa muzi futhi nje noMsile kuyazi ukuthi mangifika la ayikhale sikaMaNgwabe isicathulo, singakhale sami isicathulo koMacele, sikhale koMayeni, sikhale koMakhumalo, kodwa lapha kaMaNgwabe hayi cha usestopini. Bye. Hello everyone, welcome back to Thusane Live Trend. Thank you so much guys for tuning